niyakuligcina kuze kube sosukwini lwe-14 lwaleyo nyanga. Ibandla lonke lenhlangano yakwa-Israyeli liyakulihlaba ngakusihlwa. Verse number 3. Khulumani kuyo inhlangano yonke yakwa-Israyeli nithi, ngolweshumi lwalenyanga, yilowo nalowo makazithathele iwundlu ngokwezindlu zawoyise, kube yiwundlu ngendlu. Yes. Uma abomuzi bengalaneli iwundlu, wolithatha nomakhelwane wakhe oseduze nomuzi wakhe njengenani labantu. Kulelo nalelo wundlu anobala inani elithile njengokudla kwalowo nalowo muntu. Okay, yes, come. Iwundlu malingabi nasici. Ashon kanye kanye sonke bathandeka sithi iwundlu. Siyafunda ke malingabi nasici. Ini bathandekayo? Malibe njani? Yes. Libe ngeleduna. Yes. Libe nomnyaka munye. Yes. Nilithathe ezimvini noma ezimbuzini. Somebody say amen. Don't forget verse number 5. English version. Your lamb shall be without blemish, a male of the first year. What? Your lamb shall be without blemish. Hebrew version. Any? Your lamb shall be without blemish, a male of the first year. You may take it from the sheep or from the goats. Amen. That your lamb shall be without blemish. Sean song said, your lamb shall be without blemish. Amen. Yeah, I don't for the lady Petro. It's First Peter 1, verse number 19. Kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu, Verse 18. nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize, enakunikezwa ngawoyihlo ngezinto ezibhubhayo, isiliva negolide. Kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu, Igazi eliqabileyo likaKristu. kungathi elewundlu elingenacala, elingenabala. Amen. Verses number 9, 18 and 19, English version. Knowing that you were not redeemed from the corruptible things like silver or gold, from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of lamb without blemish or without spot. Yes. Amen. But with the precious blood of Christ, without blemish or spot. Kodwa ke nina anihlanzwanga ngezinto ezibhubhayo isilva negolide. Nithi iBhayibheli lihlanziwe ngegazi lewundlu elingenacala futhi elingenabala. Awu, amen. Bathandekayo, ngifisa ukuthi namhlanje kwesibukeni kafishane this part engxenye engicabathi ibalulekile kuthina sonke. Yazi ukuthi siphila izizukulwane zethu, khulisa abantwana bethu nathi kwethu laba abadala. Siyadinga ukuthi kwesikhathi siyibheke ngemibhalo le ndaba yokuthi Jesu waye iwundlu likaNkulunkulu wane lanikelwa ngenxa yethu sonke. Bese kuthi okwesibili uyiwundlu likaNkulunkulu elingena cala futhi elingenasici. Ncwadini
Exodus. Incwadi ka-Exodus sithola la Jesu sithola la uNkulunkulu ekhuluma noMoses ethi kuye ke uma ke utshele uFaro ukuthi akhulule abantu bami baphuma ezweni engilethemselwa. Fast forward, mase kuqala iprocess yokukhululwa kwabantwana baka-Israyeli, isystem esetshenziswa uNkulunkulu usebenzise isystem yewundlu. Iwundlu libe yindlela uNkulunkulu ayisebenzisile yokukhipha abantwana baka-Israyeli ebuqileni baye ezweni laseKhanani abathembiselwe. Futhi u-Israyeli waphuma eGibhithe uphuma ngamandla ewundlu. Amen. Yeah. Iwundlu libe indlela esetshenziswe uNkulunkulu. Akuwona umqondo kaMoses, akuwona umqondo wanombani, kube umqondo kaNkulunkulu. uNkulunkulu okhipha instruction yokuthi indlu nendlu mayihlabe iwundlu. Kuthiwa nalo libe ngeleduna, libe ngelesilisa. Iwundlu lalisymbolizer noma ke lalisithunzi libhula uKristu Jesu, naye futhi ozoba umhlatshelo wokukhulula abantu ezonweni zabo noma ebuqileni. Amen ukhona. Abantwana ba-Israyeli mabephuma ebuqileni, izwi lenkosi lithe makuhlatshwe iwundlu. Iwundlu laba indlela kaNkulunkulu yokuhlenga abantwana baka-Israyeli baphuma kwislavery noma ke ebuqileni bukaFaro baye ezweni lesethembiso. iBhayibheli ke akuhlatshwe iwundlu. Selithi iBhayibheli nalo leli wundlu elimele ukuhlatshwa kumelwe kube liwundlu elingenacala noma elingenasici. Kusho njalo. Ikhona bathandekayo. Kuthiwe before iwundlu lihlatshwe, kuthiwa leli wundlu kufanele lihlatshwe. Nilifundile iBhayibheli bazalwane. Indlu nendlu yabantwana baka-Israyeli kufanele ukuba ihlabe iwundlu. Kodwa nansi into efanele iqashe, iwundlu malingabi na size kulokho nje kulekayo. Sizobuka lodwa. Iwundlu kufanele malingabi na. Now asabeni ke siye kwi-process bathandekayo yoku-check-a iwundlu ukuthi alinalo isici na. Futhi ubungaveli uye esibayeni ukuthathe imvu, emva kwalokho uhambe uyislothe noma uyihlabe bese uyayisebenzisa. Kufanele qale lo umnikazi wemvu leyo, umnikazi wendlu aqala athathe iwundlu alihlole. Ikhona bazalwane. Kucingwa ini bathandekayo isici. Ungakhohlwa bazalwane. Engqondweni yabantu ababefuyile babengakaze babe nayo lento emqondweni ukuthi hayi ngiyayireserve le engenasici. Nikhona bathandekayo. Babengaze babe nayo lento ukuthi ngiyayireserve le engenasici. Ngiyireservela ukuthi uma in case kuba khona izinto ezizofuna imvu engenasici ngizothatha. It was something new. Nikhona bazalwane bami. It was something new. So bekufanele ukuqala iprocess manje. Indlu nendlu uthi wonke umuntu aye esibayeni sakhe ngoba namhlanje kuthiwa nalo liwundlu kufanele lihlatshwe namhlanje ebusuku. Indlu nendlu manje bekufanele umuntu ahambe yo-check-a emvini zakhe. Nakhona kuthiwa iwundlu kufanele libe nonyaka owodwa. Kunama conditions. Ikhona bazalwane. Nakhona kufanele kube iwundlu lesilisa lemeni. Ikhona bazalwane. So fanele hamba ubambe iwundlu. Emva kwalokho ke baliqale balihlole. Akufanele ubanje iwundlu nje esibayeni hamba uyolihlinza thatha igazi lakho. Cha, uyaqala ubambe iwundlu ulihlole. Somebody say amen.
Iwundlu lesilisa nakhona malihlolwa lento yenziwa ngoba izohlatshwa ebusuku. Lithi iBhayibheli fanele lihlolwe ngokuphuthuma. Licheck ukuthi liyaqualify yini ukuwenza umsebenzi ngoba lapha beke sikhona manje ukudla nje inyama yakho. Leli wundlu belirepresenta noma beselimela manje ukuphuma kwakhe eqhileni. Shothi bekungenzeka ulihlabi iwundlu likhona bazalwane. Bekungenzeka ulihlabi iwundlu. Kodwa uma ungalibhekanga ukuthi alinaso yini isici, ulibheke igazi lalo emakhathameni njengoba kushiwo. Kodwa uma linesici alikwazi ukusebenzela. Ingilosi yombhubhisi ingena noma igazi likhona ngaphandle. Inkinga igazi lewundlu elinesici. Manje befanele qale kuhlolwe kahle. Kodwa nikhona abazalwane bami. Ngifuna nibone le ndaba yokuhlengwa kwethu ukuthi reach kanjani. Sokhuluma lokho bazalwane bese siyaqhubeka. Ufuna nje ungilalele ngakho I don't want to shout this. Ufuna ulalele kahle nje. Nikhona inkonzo manje befanele ukuthi ihlolweke lento. Ihlolweke iwundlu. Ngoba umsebenzi ozowenza uphakeme. Le msebenzi wokuhlenga ofanele wenziwe iwundlu. Kufanele wenziwe iwundlu elingenalo icala. Ukuze kwazi leli wundlu ukuhlenga iqila nabantu abangama slaves. Kufanele lona iwundlu lingabi nacala. Nikhona abathandekayo. So when hlolwa ke iwundlu basho ukuthi process iyalapha sihambe siye kuyo bazalwana asikayijahi la sekubhecwe igazi. Asihambe siye kuyiprocess. Iprocess yakhona ithi alihlolwe eqala. Lingakahlinzwa igazi lingakaphumi. Kufanele qale lihlolwe iwundlu. Tholakala ukuthi leli wundlu elizochitha igazi lizokwazi igazi laleli wundlu ukuwenza umsebenzi wokuhlenga abantu baphume eqileni. Sisekhona bathandekayo. Ngicela singakhohlwa abazalwane ukuthi lela wundlu bekufuneka kulo izinto eziwu2. 1 bekufanele mase kuhlatshiwe iwundlu laba abalihlabile balidle. Nikhona abathandekayo. Niyawazi ama conditions bakhona okulidla iwundlu. Angithi bazalwane lithi iwundlu malosiwe lingaphekwa. Fanele lifakwe emlilweni. Lingenziwa kanjani bathandekayo? Nakho lokho kuyisymbolic nje sokushuma sokukhuluma la lingaphekwa, lingafakwa, lingamixwa namanzi. Akuyona inyama ebilisiwe la kwakuthiwa losiwe. And number 2 imqathango yakhona ithi iwundlu manilidla nilidle lonke. Ningashiyi lutho. Lize lithi iBhayibheli ngishiya ikhanda la khona liyosiwa kudliwa yonke into. Yonke into yakhona consumer kwasana ethinta iwundlu. Msanda ukulala nikhona abathandekayo. Nikhona bazalwane. Uconsumer kwasana ethinta ini bathandekayo iwundlu. Shuthi iwundlu lidliwa awunithuleleni. Iwundlu lidliwa nakhona losiwa. Awukhethi lapha nokuthanda wena. Awukhethi ama chops. Awuthathi ngifuna ama lamb chops. No. Ulidla lonke. Umuntu onothanda ezangaphakathi cha. Iwundlu lidla lonke. It's bazalwane bami inzima leya obakuthiwa lonke iwundlu alidliwe. Ezangaphakathi zakhona zosiwe idliwe. Ngoba akufanele kutholakala umuntu edla into ayithandayo ewundlwini. Kanjalo bathanda kanikhona bazalwane bami. Niyiqonda into engishoyo? Leli wundlu silidla. Asikhethe okuthandwa yithi silidla. Awusina ngithanda ngicela ungikhipha leya part le ukusekela la udla yonke into. Amen. Ngisho ekhanda lakhona losiwe namanqina akhona ayosiwe kudliwa yonke into. But God, amen. Thowa mase nilidla ke awuleli iphasika bathandekayo. Mase nilidla iwundlu nilidle nesinkwa esingenamvubelo. Awu kodwa nikhona nibathandekayo. Yes. Uyist ungafaka esiqweni. Usidle nje no duff cake. Yeah. Udle nje nojeqe nje ongakhukhlumalisiwe, ungafaki imvubelo. Nikhona bathandekayo. Fanele nilidle nilose lonke. Bese nilidla nesinkwa esingenamvubelo, unleavened bread. Oh my God. Amen.
Isisikwe singenamvubelo niyazi asimele bani bathandakazi simele angithi inyama kaJesu niyakhumbula bazalwane ethi odle inyama yamaphuzu igazi lami yes uthi ke nisidle bese okwesithathu nisidle nemfino bese ithi iBhayibheli ebabayo amen siyabona la uthi uyakhululwa la u-entertain ngoba nje uNkulunkulu mayizokukhulula ebugqileni sometimes akuzokukhipha ngezinto ngama-comfort zone uyabona uma usukhishwa ebugqileni awu-entertainwa la nikhona bazalwane bami uyakhululwa la tshela umakhelwane ukuthi asi-entertainwa siyakhululwa iwundlu silidla lonke liyosiwa silidla nesinkwa esingenamvubelo number 3 iwundlu silidla nemfino ebabayo amen sizokubonani ke lokho ngicela niphathe lento lezinto engayikhohlwa ngoba fanele siyithuthe lezinto sambe nazo sekuleli wundle esihlangane ngalo namhlanje akho ngifuna ukunika i-background okay awufunde ubani befunda funda u-Exodus 15 bangaphelanga sokuqedela next time amina rush now ukhuluma uthuzo Exodus 12 funda khona Iwundlu malingabi nasici, libe ngeleduna, libe nomnyaka munye, nilithathe ezimvini noma ezimbuzini. Niyakuligcina kuze kube sosukwini lo-11 lwaleyo nyanga. Ibandla lonke lenhlangano yakwa-Israyeli liyakulihlaba ngakusihlwa. so yes ka Baza kuthabatha igazi balibhece ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini abayakulidlela kuzo. yes ka Bayakuyidla inyama ngalobo busuku yosiwe ngomlilo. Bayakuyidla kanye uthi bayakulidla bazakuyidla baza kuyidla inyama ngalobo busuku yosiwe ngomlilo. niyibonile lonto bathandakayo inyama yosiwe ngani khulumani phela inyama yosiwe ngani yes Bayakuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo. seniyabonaka abathandakayo ukuthi lapha etafuleni iplate lalapha njalo 7 colors njalo bathandakayo amen inyama yosiwe ngomlilo bese lithi bayakulidla kanye nesinkwa esingenamvubelo unleavened bread yes come Nemifino ebabayo. somebody say amen then they shall set the flesh no that is 12:8 verse 8 angithi okay then they shall eat the flesh on that night roasted in fire with unleavened bread and with bitter herbs. Somebody say amen with bitter herbs emfino ebabayo with bitter herbs. There's no bitter herbs, it's no unleavened bread noma ke sinemfino ebabayo sinezinkwa engenamvubelo sinewundlu sinani sinenyama ke eyosiwe angithi bathandekayo shiswe ngomlilo Ningalidli lisekuhlaza. shothi uyalipheka lize livuthwe alibonge igama lenkosi yes come Noma liphekwe nokuphekwa ngamanzi. asiwafaka amanzi ngakho asidla inyama ebilisiwe la siyosa yes Kepha losiwe ngomlilo. swana yes Ikhanda lalo kanye nemilenze yalo nezibilini zalo. kudliwa yonke into nithuleleni bathandekayo kwasiwa zonke shesa ngaphakathi uyifaka emlilweni yazosa ngisho ikhanda okwenza kukhona bathandekayo ngisho ikhanda lakhona uyalidla lithi iBhayibheli uyaziyo ukuthi bajwayele ukuthi bakulahle lamanqina abantu babeke eceleni lithi iBhayibheli ngisho amanqina akhona uyawosa niwahle shona uthanda silidla lonke iwundlu bazalwane ungakhethi lutho ewundlini shona uthanda silidla lonke iwundlu shona uthanda as long as kuyinyama yewundlu nje siyalidla amen noma ikhanda siyadla noma imlenze siyadla noma ezangaphakathi siyadla ungakhethi tshela umakhelwane ungakhethi umakhelwane dlana yonke into amen sizama la kwakuzama ukulungiswa labo bantu ababaziwa abantu khona abantu abachuzi
uthi kudliwa athi mina udlike lokhu ngidla lokho kanti makukudla nje bathandekayo makuyinyama yewundlu dlana yonke into makuyiwundlu nje tshela umakhelwane makuyiwundlu nje somebody say amen anokwazi ukuthi ewundlwini kunezakha mzimba ezivela ngenyama yasekhanda kunezakha mzimba ezivela ngenyama yasemlenzeni kunezakha mzimba ezivela ngezangaphakathi kunezakha mzimba ezivela ngama chops kunezakha dlana yonke into ungachoose. There's no amen in this house. Sinpreparela ukudla iwundlu bazalwane iwundlu malidliwa lidliwa njani ingakho ungakhethi. Amen. That's why sifundisana like that. Hey, ungayikhethi inkonzo, ungakhethi ngisho ama sessions, ungakhethi ngisho intshumayelo. Ungathi nje hayi eyami ke la yakho yonke. Thwaleke beqonde cha bengeyakho naleyo ilahlile. Iwundlu lidliwa. Yes, come. Imithetho yewundlu. Ningashiyi lutho Hawu. kuze kube sekuseni. Kepha okusele kulo kuze kube sekuseni niza kukushisa ngomlilo. Somebody say amen. Verse number 11. Niyakulidla kanje. Izinkalo zenu ziboshiwe. Yes. Izicathulo zenu zisezinyaweni zenu. Yes. Nezindondolo zenu zisezandleni zenu. Yes. Niyakulidla ngokusheshsha kuyiphasika lika Jehova. Somebody say amen. Twakela mawusokudliwa udla number 1 asibaleni ke yabona ke screen sami sisebenza maseko nje niyakulihla kanje 1 lithi iBhayibheli izinkalo zenu zenziwe njani bathandekayo siboshiwe bese kuthiwa izicathulo zenu zisezinyaweni zenu bese kuthiwa izindondolo zenu zisesandleni senu bese lithi iBhayibheli niyakulihla ngokusheshsha. Amen. Yabona la kodwa nikhona inkonzweni bathandekayo buka ke ukuthi kudliwa kanjani la ingakho uyabona khona esipela no awuhleli la uzawukhiphothekela ukhona erestaurant iExodus ingakho uthi iBhayibheli niyakulihla ngokusheshsha mase echaze kusenti why uthi ke niyakulihla ngokusheshsha kuyiphasika lika Jehova nikhona nibathandekayo yini athi niyakulihla ngokusheshsha bazana akusi outing njoba ula nawe nje awuyiphumile awuyikhiphile uzodla iwundlu lithi iBhayibheli abantu bonke abazithi abadla nje iwundlu uma kudliwa nje iwundlu nayi imqathango yakhona niyakulidla inkalo zenu ziboshiwe nikhona nibathandekayo. Haleluya. Leli gama lokubopha inkalo ngicela selilungiseni bazalwane ngiyazi abanye abazi bathu inkalo zenu iboshiwe kusho ukuthi imthwalo ngokwekwaso kuthiwa nolidla umthwalo usobhokweni nikhona nibathandekayo. Yes uba bebebophela la bebethi mabezohamba izikhwama zabo amaJuda benza njalo izinto zabo bebelokho zamase beyibophela la ukhalo bobopha ukhalo kusho ukuthi yonke into ayidinga ayila kuye kuthiwa ke nalo ke niyolidla kanjalo ready to go. Futhi akulona iphasika lokulala akulona iphasika lokuphola akulona iwundlu lokufolda izandla akulona iwundlu loku entertain akulona iwundlu lokuchoma iwundlu lokulungisela indlela yokuhamba. There's amen in this house. There's amen in this house. Hallelujah. Ingakho bazalwane bami ngiyanithandazela nabazane bonke abasibuka ku live ukuthi bazalwane masiye phasike nasikho ku vacation. Mawulanja uyikhiphile. Phuma comfort zone. Nikhona bathandekayo. Yeah. Iba uyimood yokuzodla iwundlu. Bonke abantu abazodla iwundlu imthwalo isobhokweni. Nikhona nibazalwane bami. Nikhona nibathandekayo. Niyakulihla kanje izinkalo zenu ziboshiwe, izicathulo zenu zisezinyaweni zenu, izindondolo zenu zisesandleni. Futhi uphethe udondolo ngapha kodwa bazalwane bami. Phethe udondolo la umthwalo yakhe ikhwama zonke zakho yila. Izicathulo zakho isenyaweni. Nikhona bazalwane bami. Izicathulo zakho isenyaweni. Emva kwalokho lithi iBhayibheli ngapha lesandla esinye ubhizi udla iwundlu. Okay ibambe kahle ngizokutshela mase ngifuna. Nikhona bathandekayo. Uthi ke niyakulihla ngokusheshsha. Niyakulihla ngani bathandekayo? Tshela makhaya ngithi kuyaphuthuka.
umethule mhlawumbe sokube khona iqhawe njalo limbamba mtshele mshethi kuyaphuthuma makhelwane. Haleluya. Phela umuntu kumele ale nkonzweni usuke ethelela labanye abaseceleni kwakho nje uyamosha. Nikhona bathandekayo. Tshela makhelwane ukuthi kuyaphuthuma. Lithi iBhayibheli niyakulidla ngani bathandekayo ngokusheshsha kuyini kuyiphasika likaNkulunkulu. Because la izwi lenkosi izama ukuveza ukuthi bazalwane uma siza kulolu hlobo lwale meal kuthiwa ke le iPassover kaNkulunkulu. Futhi iwundlu esilidlela ukuphuma. Amen. Sibachazeni nabanye abazalwane esishumayela igama lephasika it's not something else bathandekayo. It's taken from the word Passover. It's taken from the word Passover. Kahle kahle thina amaZulu aqamba igama lephasika. Ngoba sasibalekela sisho leli igama lePassover. Amen. Yeah, iphasika lethu yithi abanikazi waligama lephasika. Yithi abanikazi bephasika. Njengoba kuthiwa yiphasika nje ngoba bafowethu sasifuna ukusho uPassover. Awusuyashikilisa thina ke sinje asilokhu hlupheka nje into masingayazi ubona ukuthi ayahlula sithola indlela eright yokuyisho misiyashokeka futhi. Njengoba uzokunephasika all over nje uPassover lo. It is the Passover. Kusho ukuthi bathandekayo ilanga lethi ufuduko nanokuthi ingilosi yombhubhisi yafika yasiyedlula. To pass over nikhona bathandekayo. Yes. The word Passover come from that bathandekayo. Ngeke ulithiwa ligama lethi Passover. Uzothola uPassover. Manibonge igama lenkosi. And your staff in your hand, so you shall eat in haste. It is the Lord's Passover. Manibonge igama likaJesu. So yonke lemqathango bathandekayo imiselwe iphasika ke. Kuthiwa ke iwundlu niyakulidla kanje njalo njalo. Verse 12 ke sis. Ngokuba ngiyakudabula izwe Leli gama lokudabula ungokuba lofakwe lapha. Kuthiwa dlalini iwundlu ngokuba iphasika likaJehova. It's Passover kaThixo. Usethi iphasika ngani? Yindaba kuthiwa iphasika. Sekuthiwa ke ngokuba la uyachazela kuthiwa yini iphasika ngani? Sekuthiwa ngokuba. Yes. ngokuba ngiyakudabula izwe laseGibhithe ngalobo busuku. Yes. Ngibulale onke amazibulo ezweni laseGibhithe. Yes. Abantu nezinkomo ngenze izahlulelo kuzo zonke izithixo zaseGibhithe. Yes. NginguJehova. Yes, come. Igazi liyakuba luphawu lwenu ezindlini Yes. lapho nikhona. Yes. Nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini. Yes. Ningehlelwa isifo sokunibhubhisa. Yes. Lapho ngibulala izwe laseGibhithe. Somebody say amen. Sekuyachazwa iphasika lapha abathandekayo. Kuthiwa ke ngokuba kuyiphasika likaJehova. Sekuthiwa ke ngokuba ngiyakudabula izwe laseGibhithe. Kusho uNkulunkulu ukuthi mina ngizodabula izwe laseGibhithe, ibulala lonke amasibulo aseGibhithe. Usethi ke igazi liyakuba luphawu lwenu ezindlini zenu la nikhona. Uthi nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini. Shonke abathandekayo ngiyakudlula kini. Yes, I will pass over you. Ningehlelwa isifa. Leli gama lephasika bathandekayo lisho khona lokho, lisho iredemption, lisho ukuhlengwa, lisho ukuthi ngelanga lokubhujiswa, ngelanga lokufa uNkulunkulu wasinikeza isihlengo ngegazi likaJesu. Lisho ukudlula okufa kithi. Nikhona nibathandekayo. Yes, Passover lisho ukuthi sizo celebrate ukuthi kwakufanele sife kodwa uNkulunkulu wasenzela umusa ngewundle elingenacala. Ukufa kwadlula. Niya understand sihlangane ngani bathandekayo? Ufuna manje siye phasikeni wazi ukuthi bazalwane siqhamuka lethe sikhuluma. Amen. Yes, sasimela ukufa. iPassover isho ukuthi ke bazalwane bamhla uNkulunkulu ezohlulela iGibhithe. Lithi iBhayibheli wadlula kubantwana bakaIsrayeli ngenxa yani? Ngenxa yewundlu nangegazi lewundlu. Sikhona bathandekayo. Nalo iwundle elingenacala. So kwadlula kufa kithi. Uthi that is why bathandekayo sinegama lephasika.
Uma uNkulunkulu esekwenzile lokho sokubonani maybe later. Uma esekwenzile lokho wayesethi uNkulunkulu, "Hey, ngicela lenze njena. Uyabona le ndlela enginikhulule ngayo. Hambani nalento. Nifike ke nenze umkhosi njalo ngalesi sikhathi wokukhumbula ukuthi ngani khiphe ezweni lobugqila nanokuthi mhla ngidabula iGibhithe ngibhubhisa iGibhithe nina ngani hlenga." Wasithi hambani ke uzothi lo mkhosi awube umkhosi ophakade. Somebody say amen. Sibone ngama scriptures. Yes? Verse continuing verse elandelayo. Liyakuba luphawu igazi liyakuba luphawu ezindlini zende verse number 13 lapho nikhona nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini lingehlelwa isifo sokunibhubhisa okay sokunibhubhisa lapho ngibulala izwe laseGibhithe 14 funda ke Lolo suku luyakuba isikhumbuzo kini. nisekhona enkonzweni kodwa bafowethu nisekhona kodwa yes come Nilugcine lube ngumkhosi kaJehova. yes bafowethu sek-initiate ke le nto ye-Passover ke manje njengoba namanje sisayibamba nje senze lo abazali bami sesingabothisha abaningi ba-social media nikhona nibazalwane bathi umkhosi wamaJuda lona and all these things bashangisha amazwi ayisikhombisa into eyenzwa abasonti le and all the stuff, but I want to tell you bathandekayo ukuthi umkhosi wePhasika sowuthatha kuma-scriptures. Amen. Khuluma ke ntombazana. Anolugcina izizukulwane Oh ngezizukulwane. man. Verses number 13 igazi verse 14 lolu suku luyakuba isikhumbuzo come. Lolo suku luyakuba isikhumbuzo kini. Yes. Nilugcine lube ngumkhosi kaJehova. Yes. Anolugcina izizukulwane ngezizukulwane ngokomthetho waphakade. Ngokomthetho wanini bathandekayo waphakade. Yafunda ngesikisi So this day shall be to you a memorial, and you shall Okay. keep A memorial. We are rolling. What's it more? Okay. A memorial. Yes, come. and you shall keep it as a feast to the Lord throughout your generations. Throughout your generations. Somebody say amen. You shall keep this. Bathandekayo lo mkhosi uzawugcina uthi ke nizawugcina lolu suku njengomkhosi kaNkuluNkulu ezizukulwaneni zonke. Leli gama lithi throughout your generations. Kusho ukuthi lento mayiqala manje zonke izizukulwane zenu fanele lo mkhosi siwazi. And nini ke ne background yavela kanjani le? Ukuse singayisontisi lento bafethu ngoba sizoyikhipha la bazalwane bami la iya-implementa khona siyibuyisa kuChrist kuzoyibona ukuthi inlento iPhasika ikhona kwi-Old Testament ikhona kwi-New Testament. Somebody say amen. Nina amen wathi esontweni. Funa nidle ama-benefits okuvuka. Ngizonifundisa this thing. Liyabona lento enginilectureisha yona. Mawuyibambile nje kube seniyibambile nje ama-subject akhe ngabe niyabhala. Yabona izinto niyibamba la. Funa nje. Once uphethelele lokhu uzana, I will win. Khona bathandekayo. Kube seniyibambile nje imfundisi ngabe niyabhala manje ngaba nimbuku kanje. Nize nithi. Ngabe ne dot. Kodwa ngiyazi niyeza kancane ngizothi ngijwayele umbomvu phakamisa ibhayari babumbovu. Buku mabumbovu tayenza. Ebamba. Amen. Ngaphandle kwabantu abadala hayi. Siyabona la. Laba nje bayazi engikhuluma khona bathandekayo. Bhala phansi tayari. Ungenayo lokho entara oyithe. Ube nayo. Into phela ungenayo uyayithenga musuba nayo njalo. Amen. Angithi nalokho nakho ukuthengeni. Yeah. Funda ke 14 come. So this day shall be to you a memorial, and you shall keep it as a feast to the Lord throughout. Somebody say throughout. Yeah, throughout your generations. Okay, you shall keep it as a feast. Amen. Shuthi masigcina lolu suku noligcina njengomkhosi. Ingakho sinomkhosi wePhasika. Mase ligcina lolu suku. Nikhumbula ukuthi nakhululwa. Nikhumbula ukuthi nahlengwa.
Nikhumbula ukuthi iwundlu nalidla igazi lalo lanihlenge kufeni. Ngoba sila sizothi siyabonga baba ukuthi salidla iwundlu and igazi lewundlu la sihlenge kufeni. Asisanga ukuzosonta sizobonga ukuthi iwundlu salidla igazi lewundlu lasidlulise kufeni. Ingilosi yombhubhisi mhla ifika batani khona nibathandekayo yadlula leli gama lika Passover lisho ukwedlula kokufa kuwe kube kwabulala abanye. Lo mkhosi ke sisobonga lokho. Kahle kahle bekufanele ngabe kunomsindo umhlaba wonke. Bekufanele ngabe amahlangene siyahlanya emakhanda. Sibonga ukuthi mhlabefa kumina kwedlula ukufa. Akuwona umkhosi wokudabukisa lo, umkhosi wabantu abamaziyo ukuthi inkosi yabahleka. Akuyona umkhosi umkhona nibathandekayo. Akuwona umkhosi wokuzokhala, umkhosi wokubonga ukuthi hey sahlangwa nabantwana bethu. Ngoba uIsrael nabantwana babo begazi ingilosi yombhubhisi yayithi makubona igazi yedlule. Wayesethi libonile ukuthi angilibulalanga nabaseGibhithe nganikhulula ukuba isigqila hambani niyokwenza umkhosi la niyofika khona. Kuba umkhosi okukhumbula. Umzalwane wahlabelelwa wathi uma ngikhumbula ngakwenzelwa inkosi. Uma ngikhumbula ngakwenzelwa inkosi. Oh God, oh God. Angisoze awusisho kodwa uma ngikhumbula ngakwenzelwa inkosi ngabakweni. Uma seniphumile ke nakubona lokho uthi hambani ke manje fike ezweni eliyakulo ningakhohlwa njalo ngomnyaka niwenze lo mkhosi celebrate. Uthi abantwana benibuza nithi ngowani lo mkhosi uthi nibatshele uthi uJehova mhla edabula iGibhithe ebulala onke amasiko kaFaro. It is a Passover call. Wonke umuntu uzothi hey sasimele ukufa. Look at you. Awuyithola ngetsindiso ngobumaster. Owawazana nabo abasindisiwe abanye baze bafa bengasindiswanga. Kodwa wena kulo muso wawuthola. Celebrate it. That's why the face of the church. Even ibandla limkhoza ngani. Akukaningani. No, akungeke kulingane vele. Akukameshi nali gambe ngifuna. Akukameshi ngomsebenzi owenza uJesu ngesiphambayo. The redeemed. I wish I can bring back the Miriam. Miriam wathi ebona uNkulunkulu enza isimangaliso ebona abaseGibhithe bebalandela wabathatha uNkulunkulu wabafaka olwandle ulwandle labagwinya lithi iBhayibheli sebengaphesheya. Fanele kubonakale bafethu umuntu osindile nosathembekile. Ngoba abahlengiwe fanele lithi iBhayibheli let the redeemed of the Lord say so. Abahlengiwe bakaNkulunkulu fanele babona ukuthi yabona lo ophunyukile lo. Hallelujah. So this feast comes from. Qedele verse again ngane yami ngoba first time. Izinsuku eziyisikhombisa niyakudla isinkwa esingenamvubelo. Nkosi wamaJuda ke lo esewukhuluma sebefika eKhenani. Yes.
Yebo, ngosuku lokuqala noyikhipha imvubelo ezindlini zenu. Ngokuba bonke abadla okuvutshelweyo kusukela osukwini lokuqala kuze kufike usuku lesikhombisa, labo bantu bayakunqunywa kwa-Israyeli. Verse 16. Ngosuku lokuqala niyakuba nomhlangano ongcwele. Nomhlangano onjani bathandekayo? Khulumani phela ngosuku lokuqala nomhlangano onjani? Yebo. Nangosuku lwesikhombisa nibe nomhlangano ongcwele. Yebo. Kungasetshenzwa ngazo, Yes. kepha okudliwa ngabantu bonke. Lokhu kodwa makwenziwe yini? Somebody say amen. Yes, come. Niyakugcina umkhosi wesinkwa esingenamvubelo, ngokuba ngalona lolo suku ngikhiphile amandla enu ezweni laseGibhithe. Ngalokho anogcina Keep it in. niyakugcina umkhosi wesinkwa esingenamvubelo, Yeah. ngokuba ngalona lolo suku ngikhiphile amabandla enu Yes, yes, yes. ezweni laseGibhithe. Shothi wena umkhosi niyawugcina ngoba ngikhiphile. Nethuleleni bafowethu. Shothi umkhosi lo ogujwa abantu bebonga ukuthi bakhishile. Uthi ngikhiphile amabandla enu eGibhithe. Umkhosi lo ogujwa abantu akayo abaphumayo nababongayo ukuthi bakhishe. Amen. Lo mkhosi awuna meaning kuwe. Uma ungakaphumi. Uzube ne-meaning uma usuphumile. Sekuyinkinga ke usuphumile ulahlekelwe i-meaning. The crisis. That's why khuluma nami nithuleleni bazalwane. Mangithi uma ungakaphuma awuna meaning, awusho lutho lomkhosi kuwena. That's why bathandeka abanye mhlanje lo mkhosi wePhasika ithuba elihle lokuthi bayokwenza. Abanye babona le weekend kuyi-weekend abangaphuza ngayo utshwala. Because awuna meaning kubo. Lento ayinangqondo. Ikhona bathandekayo. Lento ayinangqondo kuba ayinibaniki sense. Ayisho lutho kubona. Isakhona nonke bathandekayo. Hlangene abantu bagayila. Ingozi eziningi zobugwaqo ezidalwa ezenzeka ngePhasika ngoba abantu ayina meaning. Uthi kodwa kunina niyobe kufanele niqonde amehlo enavuleke. Nazi uthi lo mkhosi nakhishwa namabandla enu. Umkhosi wabantu abahlengiwe. Nikhona nonke bathandekayo. Umkhosi wabantu abanjani bathandekayo? Yeah, umkhosi wabantu abanjani bazalwane bami? Yes. Hamba ke sisiwami. Ngalokho anogcina lolo suku ezizukulwaneni zenu zonke ngokomthetho waphakade. Somebody say amen. Eshona sonke ukuthi ngokomthetho waphakade. Amen. In my last few minutes, siyathandazana 8. Cela sizameni ukulicinga ke leli New Testament. Asifunde khona 1 Peter. Funda Pedro Petro. Kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu, kungathi elewundlu elingenacala, elingenabala. Verse 18. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize, enakunikezwa ngawoyihlo ngezinto ezibhubhayo, isiliva negolide. Sekushuka ke abantu abahlengiwe la khona bathandekayo. Kuthiwa nihlengwanga ngezinto ezibhubhayo la isiliva negolide enayinikezwa oyihlo. Amen. Yes. Kuthiwa njani bathandekayo? Nihlengwanga ngezinto ezibhubhayo isiliva negolide
Kodwa yes, come sis. Kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu kungathi elewundlu elingenacala elingenaba. Aw, hallelujah. Seliyavela nanti iwundlu selivela manje. Ku-Exodus kubonakala iwundlu lidliwe indlu nendlu. La manje sesibona futhi iBhayibheli lithi nani ke sikhulunywa ngathi manje. Kuthiwa nani anihlengwanga, hlengiwe bathandakayo, angithi bazalwane. Kuthiwa nihlenganga ngezinto ezibhubhayo enayiziswa ngoyihlo isiliva negolide. Kodwa kuthiwa nihlengiwe ngegazi lewundlu elingenacala elingenabani. Amen. Futhi lela wundlu elakhipha abantwana ba-Israyeli bathandekayo lasimbolize uKristu. Nikhona bathandekayo? Awu kuzokushumayela kanti khona bathandekayo? Uma ngavuka abantwana ba-Israyeli ama-Jews noma amaHebheru ekhuluma ngokukhululwa kwawo womangalo ukuthi nawo ababazi uKristu owabakhipha. Nathi makuhlangana lezi izizukulwane sonke sibabaza uKristu ukuthi ngesikhathi kwi-Exodus wayivela njengewundlu. Nikhona bathandekayo as the lamb. Kodwa nikhona nibathandekayo. Nathi mayisembulwa kithi wembulwa njengendodana kaNkuluNkulu kodwa the same lamb. Thina simazi as the son of God. Bona bamazi as the lamb. Kodwa sonke sihlangana kuKristu. John 1:29. Makhela nifunde iBhayibheli lelo kuliphele. Selizela uma uvula ipage elilodwa kuvele kuphuma u3 ndawonye. Sezabambana. It's John 1:29. Ngangomuso wabona uJesu eza kuye. Ngangomusa wabona uJesu eza kuyena. Wathi bheka iwundlu likaNkuluNkulu elisusa izono zethu. Yes, hallelujah. Amen. This is John the Baptist. The next day, John saw Jesus coming towards him and said, "Behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world." Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. UJohn ubona uJesu eza. Lithi iBhayibheli wathi bhekani iwundlu, bhekani ini bathandekayo. Khulumani bhekani. Uma uJesu ebona uJohn ubona the lamb. Uthi bhekani iwundlu elisusa izono zowehlabathi. Kusho ukuthi lela wundlu esilibona eExodus bathandekayo siyalibona lisavela futhi na kwiNew Testament nisekhona nibathandekayo. Niyamizwa kodwa? Niyalibona la wundlu elivele kuExodus bazalwane. Nanti liyavela futhi namanje. Hallelujah. Let us look at Lord 10 minutes or so quickly. Nasiboneni ke ama qualities ewundlu lika Exodus. Uthi ayafana yini nalawa kaKristu. Number 1 bathandekayo ufuna sibukeni le process esilidele ukuthi uJesu azafike esiphambanweni. uJesu engaka bethelwa esiphambanweni. Siyazi ukuthi if main focus yethu sometimes of which is good iba kakhulu endabeni kaJesu eselenga esiphambanweni. Kanti la sifunde khona Exodus akuqalanga into eyenziwa ewundlwini kaExodus. Because ungakholwa before iwundlu lihlatshwe uqalwe lahlolwa. Ithuleleni bathandekayo. Before iwundlu lihlatshwe liqale lenziwa kanjani bazalwane bami? Ucinga ukuthi iwundlu elingena ukuze kungenzeki iphutha.
ukuthi bazalwane bami kuye esiphambanweni kuze kuchitheke igazi kanti iwundlu linecala. Elingeke lihlenge muntu. Ngiyaphinda nikhumbulele eqaleni ukube kwenzeka iphutha bahlaba iwundlu elinesici babheca ngisho igazi lalo emakhothameni. Ingilosi yombhubhisi yayingeke libone igazi ngoba alibonakali igazi elinecala. Ithulele. Aniyazi nibathandekayo ukuthi kathi wena kuphela osebenzisa igazi. Akuthina sonke esisebenzisa igazi kaJesu bazalwane. Kukhona nabanye abasebenzisa amanye amagazi kodwa ukufa kuyababamba still. I-death penalty sekubo noma igazi belisebenzisa. Akulona lodi ibandla likaKristu elisebenzisa igazi bazalwane. Bakhona nabanye abasebenzisa igazi eleyimbuzi nithuleleni bazalwane nele inkomo namanje lisasebenza nelo lamthuthu namanje lisasebenza. Ukuthi inkinga bafuthalwane kodwa ukufa kaze kudlule kubo. Futhi akulona lonke igazi bazalwane bami elisebenzayo kufanele kube yigazi lewundlu elingenacala. Ikhona abathandekayo. Eso incwadi yamaHebheru ethi igazi leyimbuzi negazi leyinkomo leyinkunzi lalingeke kwazi ukususa isona. Besithi iBhayibheli ngaphandle ngaphandle kokuchitha igazi akwenzeki ayicela uhlakazekile yona. Ngaphandle kokuchitha igazi lithi akwenzeki ukuthethelwa kwezona. Nikhona nonke bathandekayo. Cela uvale umbhesi kancane. Now uyabona ukuthi ukuze kube khona ukuthethelelwa nokuhlengwa. Lento ndaba yokuhlengwa kwabazalwane nokuthethelelwa nokuhlengwa kwethu into izulu elithathe very serious. Thina singayenza nje sicule kodwa izulu enye izinto elithathe very serious kufanele sigcine sihlengiwe thina. Lo mzana oyibhala umhlabelelo wayengawubhali edansa uthi ngihlengiwe ngegazi likaJesu. I want to believe ukuthi inyembe zazehla. Athi ulimi ngelikwazi ukuphimisela lokho engikwiza enhlizweni. Athi kumnandi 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 kugcwele. Ikhona bathandekayo. So that is so very much important. I was checking again with my last few minutes, then okunye soqedelani kwi next session. Because it is in my spirit to teach you. Number one, iziqa parts out 6. Okuhlolwa kukaJesu. Iqala likaJesu nje lineziqa ezisithupha. Isession yokuqala sibona uJesu emi phambi kwabahluleli bezenkolo, a religious court. uJesu mayiqala ngizobona nama scripture dodwana. uJesu mayiqala uqale wahlonzwa ama high priest. Because leli wundlu bekufanele khona nibathandekayo befanele lidlule kuyingcupha buchopho. Kuqale ingcupheni chopho zenkolo. And we praise God for that. Ukuthi indaba kaJesu iqale kwi-religious council. Ngoba lento indaba kaJesu bingesiyona nje eyepolitiki nje kuphela nezombusazwe bekuyinto ebefanele izohlenga abantu. Is a religious act. Into kamoya. Waqalwa ke uJesu mayizohlolwa ngoba babengazi ukuthi bafeza izwi lenkosi encwadini kaExodus yokuthi iwundlu fanele lingabi nacala. Iwundlu fanele lingabi nasiqi. Kufanele lesiqi nikhona nibathandekayo. Iwundlu fanele lingabi nasiqi. La testwa kwiExodus. Nikhona nibathandekayo. Naleli ke fanele lihlolwe nabo. Bengeke fanele kuphumele nje umuntu abethele esiphambanweni befana aqala ahlolwe eqala. Ngoba fanele sohlenga abantu engenacala engenasiqi. Manje kufanele kuhlolwe ingcupha buchopho ekwazi ukubamba abantu mabe nama case.
Hallelujah. Mayiqala ke lento iqala kuma high priest. I-high priest angafundisa kancane ngayo. I-high priest ayiyazi umpriest lethi. I-high priest bekungamlinganisana nani? Ubelinganiswa mohweng. Sibonele khona bazalwane. Umuntu okuyi-high decision. Uma umuntu ebekwa abe high priest ube ma eyinqumene beyisayinqumene ezinkulu zezwe. I-high priest bengakhona umuntu o-religious ongena nje aphume kwi-Holy of Holies. Kodwa ubebuyahlale kwi-council yokuthatha iy'nqumo ey'nkulu. Futhi i-high priest ibe-approve i-governor. Futhi upresident njengoba ebeka upresident onepower abeke ubani ijaji elikhulu lase-South Africa ngithi bazalwane bami. Ya, i-constitution yase-South Africa isho njalo. Yes, engahlola abantu abaningi kodwa umuntu one-final word ukuthi ubani ozoba umehluleli omkhulu wekhantri kuba upresident. I-high priest ke nayo noma ibibeka igqotshwa kodwa i-governor bekufanele im-approve ukuthi yes, he qualifies to be a high priest. I-high priest ingakhohlwa, i-high priest sithe ibinikezwe uNkulunkulu igrace yokwazi ukudiscerna, ikwazi ukuhlola. Lento ibibizwa ibigqoka lento ibibizwa kuthiwa iThumim neUrim. Bithi misigqokile ibracelet yakhe noma lento isivikela sifuba sakhe. Bekuba khona into efakwayo la kuyo kuthiwa iThumim neUrim. This thing isebenza njenge prophetic mantle. Umpriest ubethi ubuthi uma ungena kwi-high priest ukhuluma naye ubungakwazi ukuba namandla okuqamba amanga, because ubumazi ukuthi lo muntu uneso elivulekile lokwazi ukudisena abone ukuthi lo muntu lento ayishoyo iyiqiniso. Enkathi uphuma abantwana baka-Israyeli bephuma amaJuda ephuma eBabylon, sebephuma ethi iBhayibheli zaphuma izizwe zabaningi. Kwathi kuba khona abantu abangena phansi kobupriest kwathiwa bangamaLevi nabapriest. Uma becingwa kodwa emlandweni nakwi-history bangatheseka uthi kuthiwa lo umpriest ngani makuhlehlwe kubuyela emuva kwathi ubupriest ubihamba ngendlu. Mayihleshwe buyele emuva kwathiwa ayi wena nokhokho kwakhokho wakho asimkhumbule umpriest. Njengamanje usuthi uphuma lapha bethatha uchance sebephuma lapha befuna ukujoin ipriesthood by chance. Ngoba saseyixovekile phela kathi bethunjwa uyaxoveka umlando. Lithi iBhayibheli kwathiwa ayi madoda masincinge emlandweni la anisintholi. Kwathiwa ke asizukusho ukuthi anibona abapriest kodwa sicela nilinde lapha. Size sithola umpriest ono-Urim neThumim. Ngoba nina fanele niyovela phambi kwakhe anihlole. Njengoba uJesu ayoma phambi kompriest omkhulu nje uyoma phambi komuntu ogqoke i-Urim neThumim. Unepower yokumhlola umuntu noma engashintsha lona iqiniso kodwa iThumim neUrim iyakwazi ukumenza avele ukuthi unamanga. Umpriest oqala wathatha uJesu wayisa kuyena uAnas. Asimboneni. John chapter number 18. Funa siye emazweni esikhombisa ni ngathi funa sihambisa ke sequence le conference. Afuna sikhambe sizothi uJesu wathi babanona wayekade kwenzekeleni before. Niyayizwa nto efundiswa la? John chapter number 18. Ngizonibuyela kwi-session elandelayo noma kwisikhathi esilandelayo nalento engikhuluma ngayo manje. Niyibone into eThumim neUrim ukuze ningacabanga ukuthi angiyenzile lapho ngobile ngathi abayisave abe ngidisplay umpriest omkhulu la mase nginikhombisa nansi yake uRim eThumim. John 18. Funda verse bani konje? This is number 15.
uSimon Petro walandela uJesu nomunye umfundi. Before that one, sorry. uKhafase kambe nguye Mana. Go to verse 13. baqala bamyisa kuAnase. Verse 12. Njalo ke isigaba nenduna yenkulungwane nezikhonzi zabaJuda bambamba uJesu bambopha. Listen, umama uyikhavile Gethsemane zone. This is after Gethsemane. The process kaJesu iqale Gethsemane. Khona bazalwane ma. The process of crucifixion iqala from Gethsemane. Amen. Kwase kuba ke itrial. uJesu wabanjwe eGethsemane futhi ipoint ithiwa yini nomama sokhulu. Isila aboshelwa khona. Jesu. Ya, laba uJesu wabanjelwa khona, owaboshelwa khona, waboshelwa eGethsemane. Khona bazalwane. Ngathi iphuma nje zakadalawane lezi ezazomlanda zamfica eGethsemane. uNkulunkulu sangathi akakwenzela umusa nawe. Uthi noma yini efika empilweni yakhe ikufice eGethsemane. In the place of prayer. Let uJesu tabanjele eGethsemane inemini. Singakufici izinto ungekho emthandazweni. Yazini bathandekayo, lalelani, imistake enkulu ukuthi kufike izimo ungekho ebukhoneni benkosi. Ingakho uJesu wayekade esemthandazweni kodwa nikhona. uJesu uthi umama ukhuluma into epowerful izolo. Wathi before Gethsemane uJesu qala waba nePassover qala. Wadla nabo isinkwa, waphuza nabo. Noma bebenizwa nesontweni izolo. Washo ukuthi babanjwa nje sebedlela isinkwa negazi sebeliphuzile nikhona nibazana. Emva lokho wayesekhuphuka nabo waya nabo eGethsemane nikhona bathandekayo. Yes, asithi izimo mayifika empilweni yakho izikufice in the place of prayer. The process of crucifixion kaJesu ithi Gethsemane. Yami ngiyakuthandaza ukuthi noma yini eyofika empilweni yakho iqale from Gethsemane. Inkinga ukuhlangana necross ungena Gethsemane. Ngiyakutshela you'll surrender. Ungabhekani nesiphambano iGethsemane ungenalo. uJesu ukutshela abafundi bakhe madoda abafundi akuthandaza manje. Lithi iBhayibheli wakhuleka ukuthi ivale kehla ngizokutshela mase ngifuna. Ivale nje complete. Khona bathandekayo. uJesu uthi bafowethu khulekani nami noma i-hour ingane kodwa angithi bazalwane. Yes. Lo amthandazo ongawona umthandazo nje religious prayer kodwa kwakumthandazo wokuprepare eyipreparele isiphambano azobhekana naso. Ungawugeji lo mthandazo ubalekile into la. Ngelanga uNkulunkulu uyokufaka ekufasting kanti God is preparing you. Ngoba yonke into yobhekana nayo kuneGethsemane ayokuvula uNkulunkulu in your life. Yazi inkinga yini ukuthi ufike kulo umusu uyalala. Ngoba laba abafundi into abayenze ayimistake ukuthi sebefikile endaweni yokuprepare inhlupheko ezayo balala. Balala eGethsemane. Ukuthi into enzeke. Lithi iBhayibheli uJesu wathandaza wathi baba umama uyishumele powerful izolo wathi baba uma ngenzeka le sitsha singadlula kimi. It was very difficult. Lesitsha amadlule kimi. Uthi kodwa mangenzeka intando yami akwenzeka intando yakho. Nikhona nonke enkozweni kodwa bazalwane. Yes, kwasho ukuthi intando imile ithi uyaye esiphambanweni. Nikhona bazalwane bami. Lithi iBhayibheli uJesu wathandaza eGethsemane izithukuthuku zakhe zaze zaba njengegazi. Angikaze ngihlangana nomuntu ethandaza. Futhi ngiyazi ukuthi bakhona abantu abayi-analyzayo. I will try to analyze it. Ama-science will try to analyze it. But that thing is supernatural. Mina nje ngathi nje ngiyikholwa nje angikazi ukwenzakalani. Umuntu econsa alisho iBhayibheli kwaze lithi ithukuthu. Uyabona mangisuke ngisho ngeke ngibona mangishumayela ngijulukile ngemanzi. Leyo lithi iBhayibheli became blood. What was that? This time Movu engashayiwe umuntu. Bitterness nobuhlungu nenhlungu yesiphambano ipain uJesu ayinayo ngenxa yecross. Lithi iBhayibheli ngisho imjuluko yakhe yaphenduka igazi imjuluko.
Yeah, ekami pain. Ngoba bafowethu ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu asilekele mhlawumbe ngizovala lapha. uNkulunkulu asilekelele abantwana bami. Please awutubhekana nezimo kodwa ube unayo indawo la khona othandaza khona ipain ayikhama uNkulunkulu ukuzoface abantu nesimile. Face abantu ngesimile mntana msangatha konakele lutho. Kanti we have your place. Now kana khona uzobamba idinto uyiphule uthi Thixo yiba nami. Mawuqeda lapha phambi kwepublic usu right usmile. Ungathwala ubuso obunzima phambi kwabantu. Kusho ukuthi awunalo iGetsemane. You must have your own Gethsemane. Place of pain. Where you shall cry. One day I will tell you, I will ask you one big question. Uma ubhekana nenhlungu ithulula ngaphi? Ngelanga uye eNkulunkulu uyothi baba ngizokutshela indaba ezinje kubuhlungu. Athi uNkulunkulu I understand. Ethi ngosho. Kuphuma izinyembezi ezishisayo. Uthi baba ngizokhuluma iqiniso. Ngenzela nje angushongo lokho abantu bonke abayibonanga. Le kodwa ngiyazi wena uyayazi. Ngizotshela wena hayi baba kubuhlungu. Musu yamchaza ethi yini othi buhlungu uthi baba uyabona u1 no2 no3 no4 no5. Ngelanga kungekho umuntu ubambene noNkulunkulu uthi ngizokutshela baba ikubuhlungu. And cry those tears. Have your own Gethsemane. That's what makes the cross easy for us. Buka ukuthi iBhayibheli balala nabalayo. uJesu wayefuna ukuthandaza naye. Wabuya zoba le. Uthi vukani nikhuleke kuba ningangeni ekulingweni. Sebadlele right kodwa. Thandazelwani la. Ungangeni. Kuphi bazalwane bami? Akasho ukuthi ukuba ungalingwa, ungangeni. Abaningi bafuthi ba misquote le verse, asithandazela ungalingwa, sithandazela ungangeni. Kusho ukuthi isilingo masiza kuwe suwe sikhamsi. Amen. Masiza isilingo kuwena suwe sikhamsile. Uyazi usukuthandazelani? Usukungathandazeli ukuthi singakhamisi, usukuthandazela ungagwinywa. Ngoba sithandazeli ungalingwa. Wingane uma ucabanga lonto, uthandazela ungangeni. Ngoba umthandazo wonke uJesu wathi ningangeni ekulingweni. Hayi ningalingwa, mawukholwa uzolingwa. Kodwa akukho right ikholwa liwele esilingweni. Siyalingwa asilingwa. Fanele thina singavumi ukulingeka. Kodwa ukulingwa is not your part. Uthi ngaba ngenza ijustice mangithi ufana ungalingwa uma umzalwane ngoba kunali iqiniso. Awuyilingi phela. So ngabe ngikhulumela uSathane lapha awuyilingi. Usukulingwa umlingi. As long as umlingi kusawulo engimaziyo uyeza. Amakuseyilo engimaziyo lo uhlanya lo. Alukhethi alunandaba futhi aninandaba leke lafika labuya luyabuya futhi. Fika namhlanje abuya hamba nyamalala buya futhi. Hawu usebuye ngangicathi sengiqedile lethu lutho abuya futhi. Uthi usanyamalele nangi futhi aqhamuke. Unanga umuntu kufanele wena iGetsemane ungahlukani nalo uze noma efika ka10 umlingi ungangene ekulingweni kodwa. Uthi anginihlulekele ekseni ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu anipha amandla kuye eGetsemane uze ningangene ekulingweni. Ngithi umlingi mathi mayifika pheke kwempilo yakho ukuthi ungangene ekulingweni. Ngiyamemeza umlomo evulwe isitha nevulwe izilinga mayingagwinyi ngegama lika Jesu. Ngiyaphinda ngithi noma imuphi umlomo ovulwe isitha mawungagwinyi. May the God Almighty raise the spirit of Gethsemane in your life. uNkulunkulu afuse inhliziyo yokuyomfuna uNkulunkulu egameni lika Jesu. So that you shall be empowered, strengthened. When difficult times comes, you feel you are empowered. You are strengthened. Next time some analyze ukuthi leli wundlu solibona ke masibuya ngoba trial from Annas, sibona the trial from Caiaphas. Over those are 3 high priests. Just one ama court out 3 are religious. Annas wakuyi former high priest. Wayese retire esephumile.
Kodwa laba ba decide ukuthi bamuse kuJesu because that guy yayine impact enkulu. So umsebenzi wakhe wawuhlonishwa. Noma eserethayile sephumile ukuba u high priest, kwathiwa simqalise uAnas. So uAnas bamhlonza naye. So bona ukuthi kwasekwenzakala nama results akhona. Then base bamsusa lapho bamusa Caiphas. uCaiphas kwakumpriest wayekhona ke kwakumpriest wayena wayesehlalweni by that time. Likhona presiding uyena umpriest wayesehlalweni by that time. Khona bathandekayo. Yeah, that was Caiphas. So bona ukuthi naye ekuhloleni kwakhe ijudgment yakhe yaphuma yathi. Then the last part kwasukuba amaSanhedrin. Sanhedrin, what 70, abanye bathi 71 is fine. It's a group of 70. Council ekhandwa high priest, futhi kuhlangane high priest phakathi ayiba khona. Kube khona amaSanhedrin, kube khona the teachers of the law. Khona bathandekayo former the Sanhedrin. But it's a group of ingcwe phelezi zezazi umthetho. In a number of 70, uyacabanga ublack uhleli phezulu lapha nogreen uhleli lapha phezulu lapha. uJesu wamiswa la ebuka izingcupha chwece ezinye zehlisa ibuke zezimbuke. Sazi ama documents amakhulu ejudgment. Sifuna ukubona nakuthi mayisehlangana nabo baphuma nayiphi. Amen. Then kwasekuba iRoman law, iRoman court. Bayikhipha mabebona ukuthi angabenzi aba high priest yabehlukene case. Bayithatha bayisebenzisa enkantolo manje yamaRoma eyiwona ayibusa ngaleso sikhathi. Bamthatha bamusa kuqala bamusa kuPilato. uPilato kwakumbusi ngaleso sikhathi wamaRomani. Amen. uPilato naye wenza into wamhlola, icase yakhe ihambe kathathu. Yakhona 3 times. Uma eqeda uPilato sizobonani ukuthi waphuma naziphi iqhamo sekuwa ngama scriptures, wamsusa lapho uJesu, wamthatha wamusa uHerod. Uzobona irelationship kaHerod noPilato ayikade limele at all. Bengaziwayo. Kodwa baqala ngalolo langa. Lize liye kuveza iBhayibheli. uPilato wathumela uJesu kuHerod ukuthi ayomhlola. Manje kwakungomunye wababusi wayinamadimoni econcentrate. So uJesu mayingena she got delivered because ama spirits aphuma. But wangena kuHerod and then Herod naye wamhlola. Awazenzela umsangano omningi uHerod. Wamhlola so umuntu wayinamadimoni ngempela. Wamhlola emva kwalokho siyabona futhi ephinda yena uHerod ethi hey guys the case le angi-understand. Emva kwalokho bamthatha bambuyisela kuPilato futhi ihambe kathathu. Qale kuPilato, yes, waya kuHerod, so waKherod phela kuPilato. Akakayi isiphambano. Amen. The interesting part here la bazalwane in this scripture. Kulethe sikhuluma manje. Icase kaJesu iqale ebusuku. Ngoba uLesini izolo njengoba beshumayela ngeGetsemane, uJesu wakhuluma ngoLesine abafundi bakhe ukuthi okhaphela useyasondela. Wayesethi asiyeni eGetsemane siyothanda. uJesu bekunjengayizolo njengoba kunamhlanje. Ntambama wathandazwa lapha. Uthe makuphela umthandazo ntambama bafika uJudas Iscariot kanye neteam yaba high priest nabanye bazombamba uJesu. uJesu uyakuAnas nje kulo icase yenziwe ebusuku. Ngizonitshela into eziwu5 ezi-illegal ezenziwa kwicase kaJesu zokuthi uJesu wayi-innocent. 5 izinto ezi-illegal ezasetshenziswa ukushushisa uJesu. Uzobona uJesu wayi-innocent. Fanele simprove. Fanele siliprove leli udlu singarashanga usikhathi. Yilo yini ngempela leli lingenacala lingenasici. Siliprove ngama scriptures. Ngoba abanye bazoqala simdefend uJesu ngoba siyamhlabelela. Fanele siprove ngama scriptures. It's the same lamb. Senzela amaqhamuko omunye nelinye iwundlu. Kusho ukuthi lele lethu silihlolile ngembhalo ukuthi ayinalo.
Obaningi ngoJesu abavukayo manje. Manje awuqala umuntu umkhonzo, uqala umhlolo. Ane simhlole ngama scriptures. Amen. So masibuya nje amanothi amaphethe this 5 or 6 or whatsoever illegal. Case number 1. So ke yonke lento ngifuna nibambe njalo. Uyenzeka lento ebusuku. Jesu uyabanjwa ntambama kwakusekuhlwile emva lokho. Kuyiwa Anas nje hayi ekseni. Anas uyongqonqoza qoqoqo umpriest. Yebo ithini into? Hayi selethe nayo indoda. Awuzohlolela. Le case kaJesu iqalizo ebusuku. Futhi the whole night yesterday njoba kusekuseni namhlanje bekusaqhubeka le case kaJesu. UJesu amakhotha ahlukahlukene at night. Uzolibona ke leka lokhuzana kakhuzana kaPilate. Early in the morning should like this time. Njoba kumanje nje uJesu behamba ikhona. Eqale ngayizona. Amen. Balela abantu bakhona uJesu uhambisa amacala. Khona igroup njengahamba ebusuku ephuma ngala and kuvulwa ngisho amakhotha kunqonqozelwa ngisho namajaji elele. Kodwa ivule ikhotha baba siyacela uyivule khona umuntu osifuna uhlehlulele nini manje kuphuthumani kunomuntu kune case esilethile. Hawu nizongivulisa icala ngilele yebo bawovuka naye lo wathatha isihlalo sakhe wahlala esihlalweni wazolalela icase yomuntu ebusuku. Ikhona bathandekayo the whole precious night manje nje uma uthi u8 manje icase on. Iyaqhubeka icala lize lizomlahla amaqala kuphakama imini khona nibathandekayo. Ngizobonana isikhathi sokulahlwa kaJesu icala ukuthi round sasingakuphi kwakuma uthi uJesu icala liyamlahla nikhona nibathandekayo. Yes njoba esesiphambanweni nje lamazwi ayisikhombisa uJesu washo ngo3 ntambama icase iqale ngayizona. Njoba uJesu bathethela abakwazi abakwenzayo nje icase iqale ngolesine ntambama ebusuku. Kwaba yicala the whole night kwaze kwaba sekuseni. Ngokwesikhathi sethu manje nje uJesu namanje wayihamba ikhotha. Ngisazozama ukusesha nje ukuthi mhlawumbe masingena isession yethu yesibili ungabe wayisekubani mhlawumbe wayiCaiphas noma mhlawumbe wayiPilate kodwa abapriest wabasebenza kakhulu ebusuku. Emini wayisezama ukudila nejudgment le yamaRoma. Ikhona bathandeka. Yes, from 12 to 3 uJesu bese kuyicross. Njoba uthi kwaba mnyama ezweni nje kwakusemini kwabhanga leso sikhathi. Ikhona bathandeka. Yes, from around 12 to 3 uJesu bese kuyicross ngaleso sikhathi. Ngamanje njoba sizophuma siye breakfast yena uJesu akayanga breakfast wayihamba ama cases. Wathi wayoza ngapha. Bethi lo hayi thola icase. Amqinge laba bahlanu. Hey, sizozumela kancane nibone uPilate. But that was not just Mbusi, ordinary person. He was a high judge. We used to expect. Blameless. Pendu. Athathe abapriest pendu. Kodwa nithule bazalwane bami. Hey, pendu. Wathi Anas ayibafowethu ayingeke. uAnas ingakho babemhlonipha baya kuyena serithayile ukuthi ayingwevu la izosheshe iphume necase nansi. Wamuthi wathi ayikweni imiseni uCaiphas. Baphuma nawo wafika Caiphas wamuthi. Athi Caiphas guys angazi awonhlanganise namanye ikhansele mhlambe mase sibaningi sokuphuma nawo le wahlangana 70 people is ama Sanhedrin bamuthi but awusimuse Pilate wafika uPilate lo wagila imhlola lo yana ndoda yakhuluma kwacaca nje yathi mina ngifuma nicala kulo wathi uPilate angazi guys ngendlela enomsindo ngayo ngendlela eneanger ngayo incasuke ngayo ngibona ukuthi justice shoot angazo ke yenza wathi okay guys mniseni kuba kuHerod wafika uHerod wamuthi what unjani wathi Herod bafowethu angazi ningilethela icase mina ngidile nama case a serious yabla akuni imphindiseleke yena uPilate wabuya uPilate wamuthi wathi uPilate hayi bafowethu wathi uPilate ngicela ningenzela nje hamba nimjaje nini kwasho ukuthi amaJews wayengenayo iright yokwehlulela umuntu
Abebanje angibephethe umthetho wamaRoma. Abengena power. Awunayo baze basho nabathi asinayo ipower thina okuhlulela umuntu. Cela i-judgment iphume kuwena Pilato. Ngoba thina sinawo amandla ukuthi singathi umuntu akafe. Ukusho wena. What Pilato based on what? What hey wena lo ndoda 3 cases. Le ndoda ithe izodiliza ithempeli livuse ngosuku lwesithathu. Wathi futhi lo uvukela umbuso wamaRoma lo. Unqaba ukuthi kuthela intela lo. What Pilato? Let's have evidence. Futhi mana lo uthi lo uyinkosi yabaJuda ngayo into esicasula nya uthi lo uyinkosi yabaJuda wayesethi uPilato okay manje uyinkosi yabaJuda athi just usho khona lokho engakuzela wena uyinkosi athi lokho usho khona ilokho engakuzela makubeka lamanye ama cases wathula makuthi uyinkosi wathi usho khona lokho engakuzela wayesethi guys sithi sofaka liphi icala la wathi busani la into okubhala ufanele phela icase igciniwe khona sithi ngizobhala uyinkosi kodwa bazana uyinkosi yabaJuda futhi idokodo lakhe lalibhale lokho icala lakhe uyinkosi yabaJuda case number case ithini inkosi yaba uJesu waboshelwa ukuba inkosi uJesu hayi manje ngibethelela lokho ngezela lokho vele uma basifunda laba befunda icase laba balokhuzana bathi hayi no Pilato sorry baba bese kuthemba kabi usubhale phela manje uthi wena uthe uyinkosi yabaJuda thani kuze kube icase uyinkosi yabaJuda wathi uPilato na hayi ngendlela nina wathi engikulobile sengikulobile kodwa nikhona nibathanda ngenzela manje siphakamisa isiphambano nithuleleni bathandeka ngenzela manje siphakamisa isiphambano nimphanye kabuso kodwa wekhanda laso kubhala ukuthi uyinkosi yingakho basaqala ngoba bengathi umlungu thina siyafunda ukuthi uyinkosi noma bengathi angathi uthulele bathandeka noma sebengishoni weJesu ubhaliwe kulotshiwe uyinkosi. Bantwana bami noma sengaqhamuka banathini uselate inkosi lesikhona nayo sibeke nyawo sithandayo